bafowethu ngizokhala uhulumeni ngizokhala kuye ngithi mina ngimbonile uhlabisa upresident okwakhona ulungana uminister ezama president we-AFP ngambona ezama ukuxosha abantu bokufika ngaphinde futhi ngabona balokhu bayaboshwa bayathathwa manje angisazi noma bakhokhisa leso sibhomo noma benzani naku ufa ingane zibulawa ngama-chiefs eshiphe lapho u-2 ingane ifibhaya nje ikhipha u-2 kwayo futhi no-5 rand yothenga ama-snacks ingane ey'file-ke manje ingane lento-ke bengiyibabaza egoli kule nkulumo yami ngiyibabaza egoli ithi mina nakho sibhekwa kukhalisa abantu basegoli naleti ifosekile la mazimele ngilahlelwe zingane nkosini azikho ingane ngihambile emhlabeni lapha-ke ngoba kubhalwe ngitheni iy'ngane kuthiwa yileli lapho engigolezane iy'ngane ey'bhala uthele zidla amashifu ama-snacks amatututu fanele nto ngiyikhulume fanele nto ngoba ngiyakhuluma iqiniso ngithi nina makushikozi esenishaka lapha eSouth Africa esenitsheniwe ukuthi ngibani ngizosukula ngifuna ukukhuthalelisa senikhatheleke manje kunesikhathi-ke manje-ke ngizafuna ukubona ingonyama lina ena kulesizwe ngiphinde futhi ngikhulume namakhosi ngoba ngize endaweni zamakhosi mina-ke manje-ke mina nje ngila kwaGusuzongane bakutsho konke usazange ukubulala manje manibulala iy'ngane zethu ngibulala thina yini nina nithini ifike ingane idla ama-chips enu idla ama-snacks enu ninamakutshukutshu ife ingane eSouth Africa mina ngilapho angicwasani nginithanda nonke kufana nani namaNigeria ngibona lapha emafonini nisukumeza iy'ngane zakithi zamantombazane lena senihambe nayidayisa niyayikhumula manje niyishaya sathane emunenzayo sizohlala kanjani nami e-South Africa uyazi mina ngisho nina phesheya niyangithanda nezinto zonke ziyangithanda kodwa mase nenza udoti lapha ekhaya ngivume lonto lo lento kufanele ngabe ikhulunywa ngumdlombane kasekho umdlombane lamazi njengokhuluma kufanele ngabe akhulunywa ngumdlombane ngoba ingonyama lena ekhona nina uhulumeni niyayinciphisela le ngonyama nibamba ngamakwahla ngoba nifuna ukuyidrive nina-ke mina ngifuna ukunitshela iqiniso namhlanje wagusa ukuthi ungena ilazi endleleni cha lutho mina ngizohlala ngimtshela amaqiniso nani ninamakutshukutshu nifake uhulumeni la eSouth Africa uhulumeni khiphala amakutshukutshu angisawafuni mina lawo ma-tuck shop nina bafowethu eniqashisa ngama-tuck shop emakhaya nenzela ukuthi kuthengathenge ngikhatheleke manje ngakhelene nabo ngibathanda impela osibali sebenizalisile libodade wethu nalina bosibili hambani niyogana simkhipha mahhala Afrika kunokuthi sibelwe yizwe hawu ingane ifika ama-snacks sefile ingane senikhanda uCoca-Cola-ke manje umnumzane ufika uCoca-Cola umnumzane useyiqumba amaseve umnumzane useyiqumbeni nje isibili thola ezibhedlela ekhumbeni umnumzane uCoca-Cola uthenge emakutshukuthwini cha bosibali bafowethu ningiphoxile bengimthanda futhi anginanxe nani kodwa manje hambani inkulunkulu hambani sesikhathele niyasibulala phela manje ngisho ukuthi nje niyasibulala ngimthanda nonke lo makhelwane bami nje bosibali bayangibona ngiyamthanda bosibali izambane libolile libulisa amaningi ningasho ukuthi namakutshukutshu ngomakhelwane bami engijwayelene nani bese nithi hawu awusasifuni ngiyanithanda abantu engingabathandi laba abafaka uphoyizeni kuma-chiefs nani makuthi ngifaka uphoyizeni kuma-chiefs hambani angimfuni kwanina kodwa nina manje ukuthi nina nifaka uphoyizeni kula ma-chiefs hlalani-ke nina engiphilayo kodwa nje sesikhathele sizofelwa zingane sesifelwe zingane ngenxa yenu hawu ningakabi bikho besingafi besihla nje yonke into singafi senisibulala shiphu kanje 5 rand umphefumulo senokhipha ngo-5 rand ngo-2 rand ngo-3 rand awukahleni bafowethu mina ngiyakhuluma manje cha hulumeni mongameli wami lamaposta deputy president ubalona wawawo lapha ulongalo mashakile ngenelelani nto wena mfana usekisikeni kephi mbalula umfana phela ngenelelani nto ngoba ngikhuluma kakhulu ku-TV ake ngikhulumeke le nto-ke
ngoba yini phela ngithi ngiphethile ngiyanicela nje impela lento lena ngizoyikhuluma ngibafuna ukuthi ungene lapha engikhona manje ngifuna ukuthi nifuna ukungifonela ngingenane ephejini lami ngizoyithola inombolo nani makuthi ngikhathele yini manje siyafelwa-ke manje siyancwaba singcwaba ingane emhlanga namalanga ingane nje manje fanele ngabe ngiyobhala otheni zilibhedlela ngizoyiphinda lelungana ngizomtshela uhulumeni makuthi ukuthi akubuyele emuva futhi kuyoqalwa phansi ukuthi kuphinde futhi enekubhalile ezingane ngizosola wena uhulumeni ngoba unikeze iy'ncwadi laba bantu ma ukuthi bese nihlangene senikhokheleni iy'mali-ke futhani nonke ngizoke ngibona sizovotela obani ngeke mina ngivotele umuntu ovumela ukuthi kufa abantu bendawo ethulena ekweni isigadeni njengomuva yabo iy'meya nankinga ominista banankinga umuntu ofanele ashaya umthetho ezweni nani namadoda enihlele ephalamende nebafazi enihlele ephalamende namadoda ilikhulumeni ludaba awunapho kufe ingane kuthulekile impela kuthulekile futhi kuthe nje twaka kuthulekile ngithi mina kusuka mhlawumbe kuzoke ngibone kuthiwa namhlanje sekhona iy'nqumo ey'thathwayo lutho abantu befile ngapha nje ngifonelwe ngapha nje eThekwini namhlanje nje ngithi ngifonelwe elunganeni eMshwathi ngaphinde ngafonelwa eNanda ngaphinde ngafonelwa lena esibhojeni kwaNongoma ngaphinde futhi ngafonelwa cha esibhojeni ngafonelwa uPhongolo ngase ngifonelwa ePitiritifu ngithi mina yini na i-crisis yodwa iy'ngane zisesibhedlela ngithi mina what is wrong bathi ingane zidlamshile ngithi aphumephi kuthiwa bawathi ne-tuck shop ngithi iphethe obani loku-tuck shop kuthiwa abantu bokufika ngithi mina engathi abantu bokufika makuthi kuthi nje bakuthi bosibali ngisho agagcwala umoya manje ngikhathele manje hawu sizofasifene zingane ngoba kwawena nje wena engikhuluma nawe nje manje lethi manje ngiyithathe liphezulu ingane yakho kusasa izophuma esikoleni uyinikeze 10 isibulawa ukuthi uyinikeze 10 ukuthenga ama-snacks osibali bosibali khiphanani nina enihleli eduze kwethu le bangakhiphani nina sobhaxani nesisenanda ukuze nihambele nini ngizomemezela kule nyanga ngithi izwe liphume lonke ngamatshela ngunikeza le nyanga uyikhulume le ndaba uyilungisa wena ngiyabonga ungeke uthi imoya muphezulu mani ngifisele matric uphasa wonke wasemhlabeni umatric wase-South Africa ngimbambisa nge-high lamakuthi awukuyizi ngizothula le event yakho ngasengicafuke kahle hawu lana nto iyangicasula le nto mase ngithola ama-crisis ngilindele ukuthi uhulumeni uzoyikhuluma le nto ukuthi akayikhuluma kunokuthi ayikhulume le nto uthule sebanikeza imali phela kuthiwa sife sinciphe odadewethu ababathathe bohlala le ngakubo sibaganisele bengakhokhile awufuna ukuthi usingane